Angibingelele ngiphinde nginamukele futhi la kunqambo Media TV 18. Wey'ngane zakwethu ngicela ngokuthi uyafelela ikhasi, ngicela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike, uphinde uphawule. Ngane zakwethu endabeni engena sekuvela amahlazo ngoMax Makhanya owathuka iSilo samabandla wonke uma isizulu kaZulu waphinde futhi wathuka nobaba uShembe okuwunyazi lwezulu. La sekuvele indaba zokuthi uMax ufunwa ubaba uDr 3 Second laphayana empangeni. Kuthiwa kuMax kuningi kakhulu asekwenzile njengoba kuthiwa u3 Second uxhumane nenkosi yangakubo eMbumbulu wafuna ukuthola ukuthi ubani lona othuka abantu. Kodwa ke ngaleyo ukukhuluma kakhulu ake ngozinansi inkulumo eyiphuma kuDubula nokuyena obesithembisile ukuthi uzolandela udaba lukaMax eze elikhiphe egcineni ukuthi kungani exolisile lapha kwiSilo kanye nobaba uNyazi lwezulu. Sanibonani wengane zakuthi, sanibonani. Yiso leso sikhathi bafana bakithi, yiso leso sikhathi leso engisithembisile ukuthi ngiyabuya. Uma le ndoda ingabuyanga, sengibuyile bafana bakithi, yimi lo. Nayi ngizovula leli namhlanje lokuqala, ileli la namhlanje lokuqala. 2 uma kuukuthi le ndoda ayifuni futhi ukubuya izonichazela, nali ngiyabuya nale. Bayokutshela ke mfana wami ubuze kwabafundile mawukuthi bakhona lapha eduze kwakhe abafundile. Bekutshele ngale ncwadi le. Ukuthi le ncwadi le isho ukuthini le ncwadi le. Uyezwa mfana wami? Ubabuze nje ukuthi isho ukuthini le ncwadi le. Uyithola ebookshop ke mfana wami, uyithole eTrading le. Uyithola ebookshop kuphela le. Ubabuze mfana wami bayokuphendula bekutshele ukuthi le ncwadi la ivele itholakala nje le. Right mfana wami. Ngangaweke namhlanje. Angilwi nawe futhi angidlali nawe, kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi mfana wami kwenzakalani la emhlabeni. Ukhuzana ukuphikile kwendoda. Ukuphikile umgodi, wathi umgodi akakwazi efonelwa induna inkosi yaseMbumbulu, njengoba uhlala uthi ungaseMbumbulu wena. Waphika umgodi wathi wakhipha ilist umgodi wathi umgodi akamazi uMax Makhanya ngaphansi kwabalandeli bakhe. Lo Max okuthuthuka abantu ngegama likaKhuzana angimazi mina, usho umgodi. Right ke sifike kanjani lapho na? Ngikutshelile ngathi endlunkulu uyafuneka. Wayibona wayitshela ukuthi ke wena uhlakaniphile uyinsizwa ngithi. Endlunkulu baba uyafuneka, namanje ngisakutshela endlunkulu uyafuneka. Ufika ke exoliseni, ufike kanjani exoliseni wena? Ngoba ngifuna ukucacisela abantu ukuthi uzofika exoliseni ufike kanjani. Ubaba u3 Second kade kufuna, namanje futhi usakufuna. Uxhumene baba nenduna nenkosi yaseMbumbulu la ohlala uthi ungakhona. Yaphika inkosi yaseMbumbulu yathi ayikwazi, ayimazi Max Makhanya yona. Yazama ke ukukufuna, yakufuna yazi yakuthola ukuthi uMax Makhanya uthi ungwaka Max Makhanya lapha ya eduze walestrad. Wagcina setholakala umama wakho ukuthi ikhona ingane ekuthiwa ibiza ngoMax Makhanya la ku TikTok, kodwa mina ngiyazi njengoMax Makhanya. Yona igama layo usibanibani waka sibanibani. Wena ngoba uqamba manga uthi uMax waka Makhanya, wena uyibiza ngoMakhanya because of umama wakho wathi kuwe ungwaka Makhanya ngoba nakho ukhulele khona, ngoba nakho wagana khona umama wakho, kodwa wena awuyena waka Makhanya. Shona isibongo sakho ndoda, tshela abantu iqiniso ukuthi ungwaka bani, ubani igama lakho. Hlukana nabakwa Makhanya eMbumbulu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ileke inkosi lapha ya kubama wakho. Khali inyembezi umama wakho wathi akasakwazi nokuthi washona lapho, segcina kubo TikTok lapha. Ngoba wahamba ekhaya ubhungele Randback ngokuthi wahamba ekhaya usha umama wakho, umshayela imali zaka ref. Umama wakho wathatha kubo umncane ezogana kulomuzi. Wakuthatha umama wakho wena le kubo umama wakhe, wathi ngeke ngisho ingane yami ngoba iyodwa la ekhaya kusenabantu. Umama wakho wakuthatha ukukhulisela kwaMakhanya. Uthema ungabe ulimala ngemonto, wena waginqika uginqika ngemonto mfana wami, walimala ikhanda. Bakuphesha kodokotela, bakufaka uthayela odokotela, base bekufaka inwele lezi amafonkhongo lawe inwele. Ngisho inwele zakhe balandeli bakhe manje ngayibuka inwele zakhe ayifani nalezi kaDubula lezi. Ayifani, ngisho ngathi akathi eshaya nje ikhanda njengalomfana lo oshaya ikhanda. Ngeke yenze leyo nto leyo ngoba uyazi ukuthi kwenzakalana ekhanda lakhe. Angihlekisi ke ngalokho, kodwa ngifuna ukuntshela ngaleli xoku leni leli. So ke lo mfana lona umama wakhe ke ube sekhipha igama lo ukuthi lo mfana wamshaya
emshayelo ukuthi udla imali zakhe engazi ngisho isente umama wakhe wamshaya qede lapho wabhungukela eRandburg. Awu mana wendoda mana. Imali kaBhaka lena uBhaka ahlale ekufakela yona uyenzani ngoba kuyavela ukuthi wena uBhaka uyakubhadara each and every time uyakubhadara uBhaka. Uyenzani le mali ngoba ngikhumbula mina kuthiwa Max ugqoke kahle uhlala kuphi kwenzakalani ngoMax. Mina ngikwazi ukuhlala ufake lento leyo ukuvika isibhamu nje kuphela. Ngikwazi ukuhlala ufake lento nje kuphela. uBhaka le mali ohlala uyifake lo uBhaka uyenzani? Bopha so baba uBhaka thiwa ulapha ilonda akayilapha ingqondo yomuntu ulapha ilonda kuphela. Angikho ke lapho baba. Right ke ngisuke lapho ngizela wendoda endlunkulu bazokuthola endlunkulu bazokuthola endlunkulu khulileka noma ungayifihla wenzeni sebekutholile abasendlunkulu ukuthi wena usebenzela e-shopping center yase Alexandra usebenza ngase Nedbank uhamba ngeNP 200 i-registration yakho ngiyoyibiza ngelinye ilanga mase ngithanda uhamba ngeNP 200 imonto yomsebenzi mawungabe ushayisa uhamba ngenyawo uyogudla ngaseMalboro traffic department uhamba ngaseMalboro kulowo mgwaqo loyo sengikhohliwe igama la ngutshela indaba zakho wena usutholakele khulileka bras. So ke ngoba bakhona abakuthandayo kuyibrand yeNdlamlenze Group bakhona abakuthandayo engabala kubo omvumeleni umkhaya wami umvumeleni rank Zwane anganoma urank mvumeleni Zwane igama kodwa ninjalo bakuthiphileke umvumeleni bathi umvumeleni indoda uhlala uthi awuxolisi nje xolisa namhlanje omvumeleni abakhipha igama lo ukuthi ixolisa ukuthi uthuka ushembe uthuke isilo samabandla lonke ubachamela ekhanda labantu abakhulu kangaka ubachamela ekhanda wena base bethi xolisa ndoda ngoba wena ubuyitshela ukuthi ibackup uzoyithola lapha umgodi wachitha umgodi wathi akakwazi so bathenga ukuthola ukuthi uyafuneka ngalendlela ofuneka ngayo wasusuka lapho wena wasukhipha igama lo ukuthi uyaxolisa namhlanje wena usiwazi ingoma zamaNazaretha usiwazi ingoma zamaNazaretha engani wena wathi nje ushemba umfuni uthiwa ke baba kufuneka inkomo ezu5 lapha ya esigodlweni seSilo lapha yana esigodlweni seSilo kwaNongoma kufuneka inkomo ezu5 zenhlawulo uqede lapho uhamba uyohlawula kwaShembe ngenkomo ezu3 zu3 kwaShembe zu5 le nakho ehlala Nkosi lapha esigodlweni seSilo lapha kwakhangela amankangana usakuphika namanje lakho usakuphika namanje tshela abantu iqiniso ndoda ngoba ngizokutshela mina upha 2 years futhi na upha 2 wakho ulele la mfana wami tshela abantu iqiniso babo ukuthi ngawe uzufika exoliseni wathi wena uxolisa futhi